Sanibonani Nitani, welcome back to our YouTube channel. This is KZN Podcast, your podcast, our podcast, everybody's podcast. And today we're speaking about a new law that has proven for men to take their wives' surnames. Hi guys. Something is not right. So a constitutional judge, Uliona Duron, talking about like a colored person here who approved. Apparently it's because two people, abelungu, bebe bahambisane bona nje bebodwa ecourt befuna ukuthi babe equal, indoda befuna ukuthi ithathe isibongo samfazi wayo, and then icourt yasiyarula in favor of them, and then implemented lo mthetho kuwo wonke umuntu wase South Africa. Umthetho suthi-ke uyindoda isine right yokuthi ishade umuntu wesifazane bese iphenduke ithathe isibongo sakhe. I guess, I don't understand this thing. Now the question is, ubani ozolobola? Shothi thina abantu besifazane sizolobola noma indoda izongishada kodwa izibiza ngo-Mrs. Me. Angazi, I'm so confused. But ke lento le siyenze saba inhlekisa umhlaba wonke, even BBC World, u-BBC kade ukhuluma ngale ndaba ukuthi eSouth Africa sebevumele lo mthetho kuyaqala. But now the issue is abantu abaningi they are blaming i-Department of Home Affairs Minister uLeon ukuthi uyena lona uLeon, who's part of the DA, ongazange azame ngisho ukulwa when ijudge u-Andre lo ethatha le decision le ebayise enkantolo, kuthiwa akazange alwe, uvele wayithulela ngoba kuthiwa bewu i-duty minister waka-Home Affairs ukuthi agijime asho ukuthi lento le kwi-department angeke siyivume and ngeke silentuzane sivumelane nayo, bese kiswa nenkantolo ke kuze igcine kwazi ukuthi kwenzakalani. Mhlukeneke imbono ke obviously abantu abaningi bekhala ngokuthi as South Africans we have a bad history of foreigners in South Africa are just taking over ama-Nigerians, Pakistan bathenga imishado my fake. Now imagine this is legal now ukuthi as being a South Africa, it's such a sad day or a sad week to be a South African, because if you think about it right now, uzothola ukhuduchu jidida ucele yabona nje abafethu hayi not in a bad way nje, but nje this thing is just not sitting well and nice. But anyway, njengamanje molela wena uyindoda usune right ukuthi uhambe uzibize uthathe isibongo senkosikazi yakho uzoyishada. Usho ukuthi osesibethu abazozidayisa isibongo, abazozidayisa ema-Nigerian, uzothi uyaphenduka uhlangane nomuntu onekhanda elibacazekile kodwa ukhumalo noma udlamini noma ukhoza. Hayi ngathi angizwa. Hayi shame, I'm not a South African, I'm a Mozambican. Bantu besilisa base South Africa, ake nikhiphe lo dodo ogcwele emakhanda kini ningamadoda, ake nikhiphe wonke lo dodo ogcwele emakhanda kini. Kukhulunywa ngendaba yezwe, kukhulunywa ngeenkinga ebhekene nezwe. Wena ufuna ukuthi kupostwe izinto ezingasile, ufuna kupostwa amantombazana angawagqokile amaphenti, iyona into exciteayo leyo njengendoda. Izwe linenkinga, abaholi badayisa izwe, abaholi badayisa imizi yobaba, badayisa amanxeba obaba, badayisa indawo zakithi, benza yonke into eyudota abaholi la ezweni. Wena awufuni ukuphawula ngendlela eyaphambili ekukhulumeni ngalezo zinto. Into okwazi ukuphawula kuyo wena ukubona mangabe ngiphawule mina kuMandla Chris epost umuntu ofile, wena iyona into okwazi ukuphendula kuyo leyo. Uma ubone izivuthayo zikhuluma ngento ethile, make ngaphawula lapho ilapho hamba wena uyokhomenta khona ecommentini yami. Njengamanje sikhuluma ukuthi izwe liyabheda, izwe lineyinkinga, sifuna ukukhulunywe lokho, awufuni ukukhuluma lokho, ufuna ukuyodandabula ulande ezinye izinto ezingasile lengami. Amadoda njengamanje oJacinta, uJacinta umama wakwaZuma, uma Ngobese, nonke nisemva kwakhe, nonke nisemva kwakhe, hayi ukuthi nisemva kwakhe ngoba nimeseka, nisemva kwakhe ngoba niyesaba ningamadoda. Animsupport, nimsupporta la kuma comment kuphela. Uma enibizile ethi akuyohlangana kuyokwenziwa imasha niyi, izwe liyabheda, izwe liyonakala, abaholi babulala izwe, abaholi abanawo amandla kunathi.
singabantu abaholayo. Abantu abanamandla yithi. Abantu abanamandla yithi. Lezi zinto labo live ngizobenza every day ukuze nize ningene kulento okukhulunywa ngayo, ngoba anifuni ukufaka umqondo wenu entweni yakhayo. Yonke into eniyithandayo nje nina nithanda into negative, nithanda into enokudlala, nithanda into engaliyisizwe phambili. Uma ke nabona into yenziwa intombazana, nonke niba nethemba lokuthi leyo ntombazana nizolala nayo, hayi ukuthi ngoba nisuke neseka leyo ntombazana. Ngisho umuntu ewumfazi womuntu, niya ngomqondo ukuthi ungahle uthole ithuba lokulala naye. Yikho ningafuni ukuseka izinto ezizolungisa izwe. Izwe lethu lisenkingeni, lidinga thina njengabantu base South Africa. Asisukumeni iKwaZulu Natal fanele imele ibe yizwe nayo njenge Cape Town njengoba belungu benzile. So ngicela nenze kanjalo. Ubumfishane kangaka nje lo live, ngicela ukuthi niwusave niwushare bafowethu. Abantu besilisa ke bebuyelwe ingqondo, ke beyeka ukuthanda yonke into eyimsanga, noma ke wabona intombazana ivekuza lapha eteleni, iyona into ozoyenza iphile leyo ke, kodwa izinto ezakhizwa nifuna ukukhuluma ngazo. Musani kuba ngamagwala, musani kuba izinja, nihambe nithandisa inene noma yiyiphi intombazana ihambe iveza njengomuntu ongcolile nomuntu ongahlakaniphile ongayifuni. Please.